Lakho kumele iphawule kodaba oluthinta i-March and March kanye nensizwa nomnsizwa foundation. Mhlambe angiqale ngento ethi i-March and March yaqala ngonyaka odlule 2025 kumhla ka-24 March kwakusey March in March. Kuyiqiniso ukuthi abantu abaningi uma ngobese ayeba nalombono ukuthi asiphumeni sizabalazele izwe sabalazele izwe lethu. Abaningi abantu babengayithatha serious lo mzabalazo, kodwa abantu abafana nathi nabanye baningi nje, kodwa ngifuna ukubalula kakhulu umfowethu uPhakela Umthakathi wayekhona kuleyo mashi ngemashi yokuqala. Beloke bakhona ebuye ngabi khona, kodwa kamumva nje kuwona lo nyaka kubonakala ukuthi umgqiqo wakhe kanjalo noMacingwane bathe mabesondela kwi-March and March kube mkhulu kakhulu umehluko esayidini ohlangothini leyinsizwa, ngoba ukufika kwabo kwenza ukuthi i-March and March ikhule ngesikhulu esivinini na wonke umuntu azi ukuthi kwenzakalani nge-March and March. Okuwukuthi-ke amandla abo nobuholi babo nokufaka nje umfutho kwi-March and March kwenze ukuthi wonke umuntu ayinake i-March and March, kwenze ukuthi ama-march amaningi ebemaningi. Uzokhumbula ukuthi i-March and March ibithi noma ibakhona kwamanye ama-province nakwezinye iy'ndawo, kodwa kakhulukazi bijwayele ukuba se-KZN eThekwini. Kodwa ukufika kwabo basebenze kakhulu, ngeke sibukele phansi amandla abafike nawo kwi-March and March. Bonke lawo bantu akade besupporta i-March and March khona ade befika as ama-political party, ama-leaders besho ukuthi bezoseka i-March and March. Bakhona ade befika njengama-civic organization nabo besho bazoyisupport i-March and March. Khona nje kade befika njengabahlali besho ukuthi bazoyisupport i-March and March, okuyinto leyo-ke esijabulisayo and esijabulelayo engathi umzabalazo we-March and March ungaqhubeka. Sesikusho konke lokho, kodwa ngeke futhi sikushiye ukuthi noma i-March and March kwakuwumbono kaMangobese uJacinta, kodwa wonke umuntu wase-South Africa, abaningi abantu baphumela obala basho ukuthi bayawuseka umbono wakhe. Ngalokho-ke okusho ukuthi i-March and March sekweyawonke umuntu wase-South Africa unelungelo lokubeka umbono wakhe nge-March and March, ngoba noma ngobese uyakubalula lokho ukuthi i-March and March yawonke umuntu wase-South Africa, okuyinto-ke esijabulelayo leyo kakhulu. Ingakho-ke nathi ezilakho sizophawula kwi-March and March ngoba sasikhona isaqala and asikaze sihlehle selokwathini sasilokhu siyibambile. Abantu abeza kwi-March and March kunabantu abaningi abezayo bezosupporta i-March and March, bezoyisupporta, and abanye babo sebenezitha, abanye babo abasebenzi bakhiphe isente labo lobakhipha amasente abo okugcina ukuthi bethenga ama-t-shirt e-March and March, abanye ukuthi begibele beze uma kuzoba ne-march, abanye behambe ngey'nyawo ibanga elide beza kwi-March and March, ngoba nabo bayasibona isimo ukuthi sinjani eSouth Africa and bayafisa ukuthi silunge isimo eSouth Africa. Ingakho-ke wonke umuntu enelungelo lokubeka umbono wakhe nge-March and March, ngabe muhle noma ngabe mubi, ukuthi nje ekumele bekwenza aba-leaders e-March and March ukuthi beyilalela yonke imibono, maseke bethatha leyo mbono abayibonayo ukuthi izoyilekelela kakhulu i-March and March. Udaba olukhulunywa kakhulu njengamanje udaba la ngomhla ka-30 June. Uzokhumbula ukuthi u-30 June kuyiqiniso ukuthi wamenyezelwa uPhakela Umthakathi. Mzali masibona i-March and March yawuseka kakhulu usuku la ngomhla ka-30 ukuthi akushaya umhla ka-30 bonke abantu bokufika sebehambile.
uhulumeni kuze watatazela-ke kakhulu washo ukuthi uzokhipha 600 million ngalolo suku. Wakhipha lonke uhlobo lamaphoyisa, wakhipha ngisho iy'moto, wakhipha ngisho amabhanoyi. Uzokhumbula ukuthi kade simasha eThekwini bekunamabhanoyi abelokhu esigadile nje ukuthi-ke ngabe yonke ihamba kahle.